Yazi kubuya kwajabulile uzokwenza ubhuti wakho abe nento azobholeka ngakhohle nje uthini. Ungabusasha yazi ngile ngabashiya nje bahlezi belwa la ngathi ikati nenje. Eyi, sengizwa namakhaza ayo manje angazi noma mhlawumbe lokho kusho ukuthi umuntu angayasondelele ngasengelele. Ba kancane nalokhu sikhohle nje abantu njalo. Uthatha wakho la ukhathali kumnani ne? Mina ngikhathazekile la serious mfethu ngi-applyile kodwa manje ey'ndaweni ey'ningi angisitholi isikhala sokufunda and inkinga kuma sengisana nje ukubheka amehlo omuntu. Ah, sendo zami. Ngibona kumele sibhekane neqiniso. Uhambe utshela umama wakho ukuthi lento yakho ubudokotela ayikho. Kusasa akugonyanga. No mfethu. Ngeke ngikwazi ukuthi ngimphoxe kaningi ngoba ngimphoxe ngokwanele ukuthi ngibuse ubuntombi bami kuwena. Ekumele ngikwenze nje ukuthi ngifeze isifiso sakho sokuthi ngibe udokotela. Hlupha lapho. Sanabantu ukuthi uthathe iy'nqumo ngempilo yakho. Kodwa-ke mdala ngokwanele. Wenza into oyifunayo ngempilo yakho. Ukusele nje usho umama akusele. Phumelele ekubeni udokotela ukufunayo. Wena ubuka kakhulu i-TV yazi. Uyakhohlwa ukuthi uma kumele akline, apheke, ashayele igceke lemizi yabantu ukuze akhulise mina nolwandle aze akhulise ngisho uzamani. Kumele sikwenze nje ukuthi simjabulise ngaso sonke isikhathi. Yazi sithanda sami. Mina ngiyibona ifile nje lento yakhe le CEO yalo. Ngalama results alo nyaka. Grade 11 wakho. But wena uyabika lokudokotela bakho noma uzowenza kanzima iminyaka unyusa ama results ami. Suka nini wena usungqondo ngqondo kwezemfundo usahlulwe grade 11 nje. Kahle. Cabanga. Yini manje nedilinyazwe yini? Kwenze njani? Hayi ngeke lo uyazenzisa lo ubona ngosibadle nje kuphela. Uma ngabe And udala umngaka. Musuku luyokudeka ngengane. Sume. Ha. Sukume dlala. Jabulile, cela ungiphendule ngikhuluma nawe phela. Jabulile ngikhuluma nawe nje. Okokuqala nje akusiwo ujabulile nokudileyo. Okwesibili, ngicela ubuyise ifoni yami Black. Ngingazi ngenza into engizoyisola ngayo. Yini lezo ozozisola ngayo? Lalela la, ngikhathele wena ubalekele ukuba umama zamani. Cela ukuthi udlale vele la endlini. Olwandle, awe yini baba wami wena. Futhi-ke awumzali uzamani. Uma ukuthi ufuna ukuthetha, ngicela ukuthi uthole intombi ozoyizalisa bese uyayithethisa hayi mina. Uma nokuthula yena uthenga ukudla la endlini. Futhi yena uqinisisayo ukuthi unokuthula uyayithola indawo yokufunda. Umthetho wakho ubuwenza lutho ngathi. Ubusebenza noma ubusetshenzwa? Uchaza uthini uma sengisetshenzwa? Amahebezi la aphandle agcwele ukuthi wena ubonakala mihla namalanga le namadoda. Kuphikele kanjani futhi ngoba ubuye uyipende wayipende ungaphethe nje ushikasi lo wakabox. Olwandle, angisafuni ukukhuluma nawe, ngicela ubuyise ifoni yami. Buyisa ifoni yami Black. Ima, Usubuyile njani? Ingwili mayini ingilambile. We ngeke mfana mama oyiphakela ngikhathele kabi nje namhlanje. Awusho. Kuthi uyabuyeleni konje intombi esigodapha kwaphela ngisho inyanga. Ntombi esigodi. Uma ukhuluma ngobani manje? Awusuzosile manje ujabulile. Hawu. Angazi nami. Ngithi uyazi nje vele ukuthi ngihlangana nje naloyo eshayisana nje ukuthi ngami indaba. Yini ufuna nje? Hayi, ukuthi bengicabanga kwahle phela kangombheka nje lapha ezansi futhi bengifuna nokubuza ukuthi bahleli kanjani ngapha ngasoThokoza. We ma. Sana nje ngifuna ukuyibuzela nje uba ngabe uhlezi kanjani le. Yini ngiyasamthembini baba. Mhlawumbe. Hayi, yazi-ke into abangakaze ngiyicabange nje le. Gogo, gogo, Yini? Msangelo. Yeyi wena ngiyotshela ukuthi ungangibisi ngogogo, ngokhulu wakho. Yini manje? Wenze njani mntana? Yini? Bekuqala inyawo nesiyane emzimbeni. Ngiyalingwa noJesu wami ngaze ngavela umntanami. Wazo sami ngokubheka. Hey. Wangiqhuthulela amehlo nje wena. Ngicela ubuyise ifoni yami le. Ngikhulume nabantu bami. Hayi bo Jabulile, ungatsheli lento engiyibona la iyiqiniso. Ungatsheli amahebezi agcwele ngapha. Amahebezi manje ukhuluma ngawo. Ngicela ubuyise ifoni yami Lwandle. Ngingase ngicasuke. Yini manje nibangaki singasangana nini? Ngicela ungikhuzelele lo mani wakho mbumbulu. Yabona ngithanda ukuphathwa kanje emzini kababa nomama. Ngiphathwe ingane evezandlebe. Engathi sengikhathele nyomba nyomba yini nobabili. Kuzofanele iphele. Mina ngingena phela yonke lento eyenzekala njengamanje ngoba ngiyayifikela. Vele ngifuna nefonini kaNjabu. Hey wena, angisiyo abantu wakho. And wena, ngicela ukukhiphe la mqondo la ukuthi mina nomphephetho siyathandana. Umphephetho womunye ubaba ngimkweleta imali enkulu kabi. Yabona njengoba ngayibamba inkolo yakhe nje, ifa kwenkulu inkinga. Okay. Lungile kasenze kanjena ke. Ngicela ukuthi ifoni yami Lwandle. Ngicela ukuthi ifoni yami. Ngimile mfana lo. Ngizosiqiniseka ukuthi iyaphela yonke le nyomba nyomba yenu. Wena nje ushaya mina. Uthi ushaya mina kanje Lwandle. Uma usunamandla ongitshele, thatha lo doti wakho. Wena khona ukuthi makusile bese kuyabhuba nawe. Uyabona ke Nokuthula? Uyabona into efa ngayo? Jabulile. Lungisa inkinga zakho noLwandle. Mina ngeke ngize ngifele phela amacala akho. Hawu. Jehova, angisazi. Yazi angisazi ngizokwenza njani. Kwahle phela. Mina ma ngibona unenkani yobala nje. Le nto iyaqhubeka lo muntu uzoshona sibuke ngithi mina sase lo muntu simise ngumama yengwane. Yabona bonkosi. Hawu ngiyeke phansi mina ngomenye izobakho lapho ngoba ngingazi kahle ukuthi mina le ngane nje mhlawumbe into nje mhlawumbe uyena lo muntu oyithakathile. Into eyinkinga ke nje ophile futhi uzama ubaba wakho. Ma ucingo lawa kanti ngiyeke voice mhlawumbe bakumatasa. Ngizomela ukhumule nalezi mpahla. Yeka nje lenkani yakho ungasisho usambise lo muntu umama menyeza ayiqede yonke le nto. Yazi kwazi kunzima ukuba umuntu wesifazane. Kunzima ngempela ngoba ungabona ukuthi ngiyobe ucingo lapha ngingangeni nje ubhizi namantombazane lapha mina ngibhizi ngifelwa ingane lana. Hayi into engingayazi le ukuthi ngizoyithini mina ngempela. Habe. Naba nonke phela manje. Nizosala noba. Azima. Sengiyalala. Cela ungilandele isikhwama semali. Hayi. Wena uzohamba lapha kaZamani sokulanda masibuke. Khathi umthetho wakho umuntu akayiboni yini mase besicefe. My ocean unjani? Right unjani? Ngokhuluma lapha nje yini ngaba kuhamba kahle? Ya, ukuthi nje ungithole ngesikhathi esingesihle namhlanje. Ngicela ngathi sibuye sikhulume. Okunye futhi angicabangi ukuthi ngoba wengane yakhe ngayithokozela yonke lento eyenzakala. Ungalingeke nje ukhulume ngalokho. Mina nawe siyalazi iqiniso. Uthi angisahlangani nalokho. Yazi indlela engibhore ngayo. Ngeke nje sithi ukushaya umoya. Sikhohlwe izinto zethu. Hayi ke angiboni ukuthi kuzolunga lokho. Ngiready ngihlalele khona ngedwa endlini. Hawu kahle kanti yini vele? Ntombi, sobuye sikhulume. Yini kwenze njani? Kahle kahle vele ubuyele nothi ngazi ngabe inyanga kaphi. Nokuthula, mntwana ke indaba zakhe. Uqala nazo wekho la ekhaya, qathu udadlabele kanje. Ile ngifikile uhleli kanje. Hlezulele. Ayi bese ngikhathele kulezi insuku. Hey base ngibuye kodlala ngilambile manje. Angithatha ukudla kwakho ngale ngikuphakelile. Wena Nokuthula ulambile ngisawusuphakela nolwandle. Ngoma ecanza uphakelwe imini yolale engadlile ngampela she. Uphekeni vele? Bezobe ngiphekeni, ngiphe iklabishi. Hayi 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 indaba yekabishi. Bayiphatha kancane nje inyama. Hawu. Ayi mina iklabishi linginukela kabi nje vele kulezi insuku. Sanibona. Yebo. Uthe ugogo angize la ekhaya uzolanda uma sebuya. Tshela mina ngitshela abangazi. Uzoze kulande sebuyile nje baye. Usamkele uyagula. Manje umthathile wamisa kugogo uMenyezwayo. Kubi nje ngempela uyagula. Ezamani. Uphola umngane wakho lapho wena. Khululekani. Yimina ngizomphakela. Nanti itiye lakho, angazi yena ukuthi ushukela uzwele yini ngoba ngisho lokubhalisa. Hayi, kulungile mntana. Hayi bo gogo kwenze njani? Casual. Cela ungisize amakhosi, ngiyacela amakhosi nakho ngifelwa ingane ngisizeni nkosi yami ngobe ngimbone uma ukuthi sengikhulume nobaba ngane ngiyamzama ngimtholi ngiyacela amakhosi ungisize makhelwane. Ngiyacela. Kulungile thatha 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 ijazi yakho. Hawu Jesu, nakho ngizofelwa ingane. Ugogo ngisho ehlisa ivolume.